Kukhona njengamanje abangibhekile live. Inkinga zohlala zikhona. Uyayazi inkinga, uyayazi into esenhlizweni yakho ekuphethe kabi. Awulali, unyaka uyaphela, izinto ayihlangani. Uyahlanganisa, ufuna ukwakha kakhulu, uyahlanganisa, ufuna ukuya ekhaya. Imali ayihlangani. Ngifuna ukusho ukuthi ungafi wena usaphila. Ungafi usaphila. Baningi abantu abafile njengamanje kodwa bayaphila. Ungafi usaphila. Nangu umprofeti wabantu Dr. Exlo, ngifuna ukukhuleka nawe lapha ekhaya. Kholwa uNkulunkulu uyazenza izinto. Kholwa uNkulunkulu, kholwa zithunywa njengamanje ohamba nazo ukuthi zizophakama. Ngifuna ukukhuleka nawe njengamanje. Baba onamandla, Zulu lemfihlakalo. Wena uNkulunkulu wezizwe. Wena obone ekujuleni. Zulu lemfihlakalo. UnguJehova, umvenqangi. Wawukhonzwa ngobaba, wawukhonzwa ngokhokho. Wakhonzwa amakhosi akithi ohlanga asemandulo. uNkulunkulu waseAfrika. Siyabonga ekseni nango umbukeli njengamanje ongibhekile. Onke ama-province nasemazweni angaphandle. Ngiyamkhulekisa njengamanje. Ngithumela izithunywa owangipha zona. Okuyizona baba engithi mangikhuluma zenze umsebenzi. Lapha akhona njengamanje akube khona ukukhanya. Maqaqeke amafindo aboshwa. Nalawo aboshwe sephila. Emndenini wakhe bonke ubumnyama obaboshwa mabugezwe namhlanje. Emini namhlanje abanye bazolibuka lolu hlelo ngalo isonto ekuseni. Ngithumela amandla enkululeko, amandla okukhululwa. Ngibopha amandla okuboshwa awanasabelo. Nakho kufa emzimbeni ngiyakustopha. Ngistopha iqalekiso zasemndenini. Ngistopha izifo noma inhlobonye yesifo emzimbeni. Bamba la kubuhlungu khona. Bamba lapho kubuhlungu khona njengamanje. Bamba la kubuhlungu khona. Bamba lapho kubuhlungu khona. Nanka amandla ayangena. Nanka amandla ayangena empeliso. Nanka amandla empeliso ayangena. Nanka amandla empeliso ayangena. Nanka amandla enyaweni ayangena. Nanka amandla ekhanda. Nanka amandla ngaphakathi esiswini ayangena. Nanka amandla healing. Stroke. Moya we-stroke. Moya we-stroke. Moya we-stroke. Moya wohlangothi. Moya wohlangothi ngiyakuyala. Njengamanje. Nalikhanda. Makaphiliswe. Nalikhanda. Somandla ngiyabonga. Ukuthi umsebenzi sewenzile. Amandla wakho asehlile. Mbukelo wami ngiyanibingelela nonke emakhaya eindaweni zonke. Nasi isimemezelo esiphuthuma kakhulu. Bantu basempangeni. Pangeni namaphethelo ngibiza abantu lapha empangeni, ngibiza abantu eThekwini. Ngiyababiza empangeni ngizoba nenkonzo bantu basempangeni umprofeti wabantu usefikile. Ngizoba nenkonzo yenhlambuluko. Ngizohlamula abantu ngiphinde ngihlambulule nani igceke ekhaya. Wena ozobe uze kule nkonzo, umprofeti uze nenye inkonzo yokuhlambulula ikhaya. Aphinda ahlambule wena ozobe ukhona. Khona izinto ezaboshwa ungakazalwa kwaphehlwa amanzi amnyama. Ngizobe ngiphethe insebenzo enamandla lapho empangeni enginilungisele zona. Ngizobe ngiphethe insebenzo enamandla lapha empangeni. Ngifuna wena ozohlambulula igceke. Lakho kuboshiwe. Kunezinto ezigijimayo ekhaya. Ene wena
ufaka ama-CV, awuphuphi, ulala ubuthongo bokufa, awuboniswa, noma uphupha, but uyakhohlwa. Ngifuna abantu, umprofeti wabantu lo ophiwe isiphiwo, Dr. X, ngifuna abantu basempangeni baphume zonke indawo komtubatuba inkonzo yokuhlanjululwa kwegceke nokuhlanjululwa komuntu. Ngifuna uphuphe kuzinhlanhla, ngifuna uthole imali, ngifuna ukuphakamisa. Ngomhla ka-2 February and 3 umprofeti uzotheleka ngomhla ka-2 ubusuku bonke ngomhla ka-2 ubusuku bonke kuyobe kulesihlanu, ngolesihlanu ubusuku bonke. Ngifuna wena ozobe ukhona, ngiphathele wena othi ufuna kuhlanjululwe igceke la kwakho nawe uqobo, ngizohlambulula izidalwa. Wonke umuntu ozobe khona ngicela aphathe imbewu ka-R400. Wena ozobe ukhona ngiphathele imbewu yokuhlambulula. Wonke umuntu ozobe khona akaphathe imbewu ka-R400 yokuhlambulula igceke nawe uqobo lwakho, ngizokugeza ngikuhlambulule. Ngifuna ubona izinto engabonwa ngabantu kuvuleke amaphupho. Umprofeti usefikile lapho empangeni, ngifuna ungiphathele R400. Ngizoba nenkonzo, ngizobe ngihlambula abantu, khona amanzi engiwalungise special, khona isiwasho engisilungise special. Ngiphathele imbewu eceleni ka-R400 ubusuku bonke nangomgqibelo futhi. 1-on-1 ukubona umprofeti R500. 1-on-1 nofuna kodwa ngifuna ungiphathele u-R400 eceleni wena ozobe khona, ngizohlambulula, ngikuhlambulule. Uyisangoma awuboni, uthwasile, izinto zakhe azilungi, indumbi khona kodwa awuboni. Inkonzo yenhlambuluko, inkonzo yokuhlanjululwa kwabantu. Ngifuna umfundisi, ngifuna ubishop. Bayeza obishop la, bayeza nabo amajazi ngibahle. Khona abantu abanamabandla njengamanje abathi umprofeti siyabonga, seza kuwe baba, into zethu zavuleka, amasonto wethu aphakeme. Njoba ubona kugcwele omakhosi, izangoma, abaprofeti bakithi base-Afrika la bakhona la, bafika abanye bengasebenzi. Njoba ubona enqabeni, angiphinde futhi mbukeli wami, ngaphandle komsamo igceke ngeke kulunge lutho. Ngaphandle kokuthi kukhanya umsamo wakho, kugezwe wona, ngizobe ngihlambulula igceke, ngiligeza nawe qobo lwakho ngikugeza. And ngifuna abagulayo futhi abanenkinga, imimoya, otokolosho. Ngifuna abantu abathi thina sahamba sawuthwasa ngomhla ka-2 and 3 ngoqala ntambama ngolesihlanu, iyongena inkonzo ntambama ngo-7, ingena ubusuku bonke ubusuku. Ngizobe ngiphethe inkonzo lapho empangeni, Imbizo Hall 2 February and 3 Imbizo Hall edrobheni phakathi. Bantu basempangeni, pangeni abaphuma abantu eThekwini. Wena ozobe ukhona phatha ingubo yokulala, sobe sikhona ubusuku bonke. Uzofikela la sobe sikhona, uhlala ubusuku bonke until uLesihlanu kube umgqibelo, sobe silele khona. Pangeni yatheleka itsunami, watheleka umprofeti wabantu okhanyisa abantu, akhanyisa imsamo. Khona abantu abagibela imoto njengamanje, khona abantu engibathathe ngabasaphesheya. Ngifuna uphatha i-CV, ngifuna uphatha umquba wasekhaya, ngifuna uphatha umhlabathi wasekhaya. Kunezinto egijima kwakhe, awulala ebusuku, aniphuphi, ngizoyivula mina, ngizokuvula. Usethelekile uDr X lapho empangeni, abaphela abantu lapho empangeni. Imbizo Hall uzobona zojika izinto. Uzawucula na uthi sajika izinto, thula wena ukhalelani, thula mntana wena ukhalelani, thula mntana wena ukhale. Zojika izinto. Mase kufika uDr X kuphenduka izinto, kuphenduka abathakathi ngibakhahlela ngibashonisele, kuphenduka o next door ngibabhekisele ababheke eceleni.
zojika izinto mhla ka2 and 3 nakho kunye ngomhla ka31 he abaphela mhla ka31 sisemandleni mhla ka31 ngifuna abantu abathi sizohlukanisa unyaka nomprofeti 31 December khona la enqabeni khona la iyongena inkonzo ntambama ngo8 kuze kushaya u12 sihlukanisa unyaka awukwazi ukuhlukanisa unyaka ngaphandle komprofeti ngiyakumema Durban ngiyakumema Swaziland zonke indawo kulokhu ngiyawezwa amandla empophomeni ngiyawezwa amandla empophomeni nalithonga ngiyalizwa njengamanje kunethonga elizobe limile lizokubusisa ngizovula inhlanhla yakho ngizovula isipho sakho ngizokufaka empophomeni mina myself ngizokufaka ngo2 ekseni zophuma imoto la enqabeni ngo2 ngifuna kushaya u3 ekseni ngibe ngikhona empophomeni ngizokuwasha ngikugeze 2024 ungene ku2024 unesibusiso uma ngiqede ukugeza ngizokugcobisa amafutha nginamafutha engiwalungise special ukuthi ngikugcobe u2024 uzongibonga wena la impilo iyahanjelwa njoba izinto zake nizingakhanyi ingane zakhe ayisebenzi awunamali awunamfazi uyasebenza uhamba omashonisa akwakheki ngithi mina come ngomhla ka31 December ngizobe ngithatha abantu ngibase empophomeni ngiyobawasha ungasabi akunamuntu ke lapho ozomuka nemfula lapha nijwayele ukuhamba la abantu ababanikhohlisayo mina ngiphiwe ngithatha abantu ngibafake olwandle egagasini ngihlele yonke into wena osobukhona kule nkonzo phatha imbewu ka300 bese uphatha u40 we transport phatha imbewu ka300 wena ozobo othi ngifuna ukuhlukanisa unyaka nomprofeti mhla ka31 ungafika phakathi neviki lisaqala iviki uzolinda la khona umprofeti ngithi ungasali ngizokuwasha 2024 ngifuna ukuthi izingane zakho kuvuleka izinto mabaphila abantu sewuhambe la bayahamba bathi la ngaphandle ngoba nilala nje khona abantu abagijima ko Swaziland bahambela igceke lakini khona abantu abagijima ko Zimbabwe bagijima Malawi balanda izinto ezocindezela umuzi wakini stand up sukuma sizokwakha ingane zakhe ayisebenza ifundile itifiketi ayiphumeleli come Dr. Exlo prophet wabantu every Thursday njalo ngolesine umgqibelo isonto one on one ngithi ke ngizobe ngila ngomhla ka31 mhla ka1 ngo2 ekseni siyaphuma imoto phatha 340 rand sihlangene netransport 300 rand yempophomo 40 rand yani yetransport zophuma ngo2 ngo3 ngizobe sengimile emanzini ngilindele wena uzongena nomprofeti onenhlanhla ngendlela esimangalisayo obusiswayo futhi nobuswa uNkulunkulu awukwazi ukuthi ungabuswa abantu ungazange ubusiswe wena awukwazi ukuthi uzonikeza abantu imoto wena awunamoto ngihlezi la uNkulunkulu uyangibusisa ngizonikeza abantu isibusiso baningi abantu uzobona kwenzakala imangaliso uma uNkulunkulu ethandile ngiyakuprofeta uma idlozi lakho makubheda idlozi makubheda ithonga amathonga kini kunabantu abathwebula lapha emathuneni kunabantu abaganga nathi ngcwabile kanti angcwabanga ngithi come ngomhla ka31 and 1 January 2024 abaphela abantu lapha enqabeni ngiya empophomeni zajika izinto thulanda wena ukhalelani thula mntanami wena ukhalelani thula mntanami wena ukhalela zajika izinto thula mntanami
wena ukhale lani thula mntana wena ukhale ungabe usakhala woza la niyekele ngithi unyaka omusha kini nonke maQhawe uNkulunkulu anibusise nonke abantu bajabule babuye nganene kakhulu amanzi anezimpondo abantu abayekela ukujabula bajabule kabi jabula usigade isikhathi sibi isikhathi esiphila kuso njengamanje bantwana besikole uNkulunkulu anibusise nonke nabaphumelele nongazange aphumelele ithuba lisasekhona ngiyanthanda abafuna iwasho zikhona iwasho sizokuphosela fona njengamanje nanka amafoni ukuthi use Cape Town Swaziland zonke indawo South Africa siyakuphosela iwasho kwaZulu Natal Eastern Cape zonke indawo fona njengamanje uthola iwasho zomprofeti ngiyabonga God bless you uNkulunkulu akukhanyisele akubusise bye bye. Who's with you, child? Uyathanda abantwana mama Mother, uthi uNkulunkulu angiphilisele God ngane says I must deliver the child. ngoba lengane kunomoya ehamba nawo Spirit with her or engekho right osohamba uyikhiphe esikoleni don't you get her to bang the school. Yebo isikole ukwezehlala engayi esikoleni. thank you Gaba, uyaqala ukungibona it's the first time to see the prophet. uyaqala ukukhuluma I nami was speaking for the first time with the prophet. awuqali Yebo nami nganginenkinga nje ngasizala ke kuwe eGoli. oh wena You yourself, ngiyabonga ngoba uyikhulumela wena thank you, you are testifying. lento isibamba ingane yakho manje Yebo. Inherited That's by your child. Can you kahle hear ngoba that? nawe ubufakazi Very uyabo well. uthi You are a umama testimony. weze You witness. eGoli Came to Joburg enenkinga yena with a problem herself. akaqala ukungibona Not the first time to see the manje prophet. lenkinga The yakhe problem of her isisenganeni yakhe now is inherited by the child. lengane yakhe The child. ngizoyiphilisa I'm namhlanje going to deliver the child. ngikisa Yolele. ake ngiye kuyo ke lengane Let me approach the child now. kunento wena mama lengane abayihambisa nayo Sweet something. okufuna ukuthi ngidile ngayo That is namhlanje true. Must be delivered today. ebese uyabonga Then you're going to tell the prophet. uyisa intambo yami lapha The strip of a prophet, please. awuthi ngisize lengane Let me help the child. woza ngapha ngibopha yonke lemoya I'm binding the spirits ekule ntombazana upon the lady there. wena ntambo You strap. mawungabi It ntambo mustn't be the ordinary Faka strap. intambo. You put it on her waist. la lapha ke Listen. something Hard. lengane khona into ekhona number 2 Something infiltrated. khona into ekhona khona umuntu ongasekho kuyo A futhi deceased person wakubo futhi from her home, her family. uba wena Who are you? Good. Good. Grandfather. What's wrong with you? aha Umkhulu. nifunane mkhulu kuye What do you want, grandfather? Umkhulu. Ufuna zaphi? Umkhulu ufuna zaphi? yezwa ke Can we hear that? umuntu manje ongasekho It's a deceased person from that one. hey family. hey ngiyageza ngiyahlambulula I'm washing you. I'm Get cleansing closer. you. I'm washing you. I'm cleansing you. yonke moya yishe All the spirits must get bent. phakama mkhulu Rise up. Phakama. Rise up now, grandfather. mkhulu ufuna enzeni lo mntwana What do you want her to do? ufuna enzeni What do you want her to do? ufuna enzeni What do you want her to do? ayephi Go where? ayephi ayothwasa Go for initiation. okay imake Oh, mama
Mother, Umoya, the spirit. khona umoya obukhona la. There was evil Ake spirit. ngizule ngisho. Spirit. Ngithi unemoya, You had khona umoya o wrong. spirit ongalunganga, evil one. Ushile njengamanje lo Now moya. it is bent. Lengane mama The inedlozi. child, she's possessed. But angifuni by mina ancestor. iyothwasa. I don't want her to go for Uyangi- initiation. isasencane. If divination Yeah. training is impossible for her, Ngizoyijika lengane. Yebo. I'll transform this thing. Ngicelele I'm gonna Yebo. ukuthi on her noma behalf, noma sacrifice. isebenza ngabantu Yeah. ayisebenzisa amanzi Let her neyiwasho use water. ingahambi kuyothwasa. Must not go Amen. for divination Ngikeza, training. ngikeza, You relate. ngikeza, You relate. ngikeza. You relate. Wena abavala into zakho Oh, they lock your matters. ngiyayivula I'm namhlanje. releasing them today. La usuka khona ekhaya Come from home. ngithumela umlilo I said, fire njengamanje. there. Phakamisa izandla. Raise up your hands. Khuluma wathi uyasha umlilo. The flame is Uyasha burning. umlilo. The flame is burning. Ziyasha izitha. Bayasha abathakathi. Enemies are burning. Ziyasha izitha. Enemies are Bayasha burning. abathakathi. Wishes are burning. Ziyasha izitha. Enemies are burning. Bayasha abathakathi. Wishes are burning. Kahleke. Boyisa ikhandlela eliyelo lapha. Elkanda, please. Spa. Mkhulu Grandfather olapha kuyena lo mntwana. possessed her. Ngicela lo mntwana umlinde aqede isikole. Let her complete Asebenze schooling. ngamanzi. Let her Asebenze work for water. ngamanzi. Let her be a faith healer through Angayeki water. angayi. Not to. Ngizocela mkhulu ukuthi ugezeke kuphekwa lo I want you mntwana. to be washed and cleansed. upon Umuphi her. inhlanhla? Lethi ikhandlela. Oh. Yellow stick candle, Sir. please. Baba la mntanami. Hold it, my child. Ngicela ukuthi angabi ukufa, Asking kungabi you ukufa. must- Not death. Mkhulu ngiyakhanyisela phekwa lo mntwana. I'm burning this stick candle upon this one's Ngicela life. umlinde umphilise lo Please work for mntwana. her. Deliver her now. Phila mkhulu. Let her- Akasebenze ngamanzi. let her Ngizombusela work as a amanzi. faith healer. I'm gonna bless Ngizombusela water. I'm amanzi. gonna bless water for her. Ya. Uthini ke mkhulu? What are you saying, grandfather? Ngithi mina mkhulu lo mntwana usemncane. She's still Ngicela young. angayi entwaseni. Let me not go for Ngicela ukuthi initiation. wena You yourself, ngimsebenze mina. let me Ngimthwasise. attend to her, to train her, Ngimnikeze amanzi. to, give her some Ngimnikeze water iwasho. as a faith healer. Uthini mkhulu? What are you saying? What is Uthini mkhulu? Angayi kothwasa mkhulu. mustn't go for divination training? Angayi. Ngithi mina angayi mkhulu. Mustn't go. Ngicela asebenze I ngamanzi. want her to be a faith healer. Ngicela asebenze I want her ngamanzi. to be a faith healer. Ngicela asebenze ngamanzi mkhulu. Usasemncane. Still young. Ngingumprofeti mkhulu. I'm a prophet, grandfather. Khuluma mkhulu. Speak now. Ngiyakuncenga mkhulu. I'm begging you, grandfather. Ngicela umlinde usasemncane mkhulu. Asebenze ngeyiwasho. Let her work as a faith healer through water. Uthini mkhulu? What is your response, grandfather? Uthini mkhulu kuye? What are you saying to her? Uthini mkhulu kuye? What are you saying to her? Lo mntwana usasemncane mkhulu angamoshakala entwaseni. She can't make it there. Khuluma mkhulu. Speak now, grandfather. Ya. Uthini ke mkhulu? What are you saying, grandfather? Mkhulu khuluma mkhulu. Speak now, grandfather.
Ngikisa. Yoleleni. Imsebenzi yabonakala. Imsebenzi yabonakala. Awushaya izandla phezulu. Awuyenza izwe. Awushaya izandla. Angithi nifuna ukubusiseka. Tanami, Do you want to be blessed? liphi ikhandlela lakho? Where is your stick candle? Mama, Man, umhambisile kubantu. did you consult? Umhambisile kubantu. Did you consult? Abamsizanga. No assistance. Akasizakala. Uhlala No kuphi? assistance. Where Ngihlala do you stay? esilutshani. Esilutshana. Yebo. Umhambisile kubantu. Consulted. Akasizakala. Bengakasiza. No Leli assistance. khandlela ke uzolikhanyisa for 7 days. So isikhombisa. After 7 days. Masedlule zona. Kunento amaphupho. Some dreams. Yebo. Khona amathonga wakhe Ancestors of her. azokhuluma They kuyena. will speak Amen. to her through her. Uzofunda, Learn. uzoqhubeka kodwa kube Carry umntwana on to be a child. ozokwenza imangaliso. Amen. Do miracles as a faith healer. Namhlanje Today. ngithi namhlanje I ngiyakubusisa. say today I'm blessing. Yamona balengane Who's with the child here? le. Nawe With you? wena usuka lapho na mama. Where to come from, lady? Sokahlazakazi. Usumhambisele kubantu. Yebo. Did you consult? Abantu bayihluleka. They Yebo. failed to deliver the child. Uyaqala ukungibona. It's the first time to see Ngiyaqala the prophet. ukuzala. Uyaqala ukuza la. Yebo. First time. Awulokhu awusukumisele umntwana. Bose ngapha lengane yakhe. Bring the child to the prophet. Bose ngapha. Let her go to the prophet. Siyapha. Niyasha. You're burning. Siyasha. Niyasha. You're burning. Hey, Shani. Burn. Sihamba. Nisozani la. What are you coming to do here? Nisozani. What are you coming to do? Nisozani. What are you coming to do? Nithunya ubani? Who sent you? Uyamazi? Ngiyamazi baba kamafika. Uyamazi? Do you know her? Angithi ngifuna ukuthi ubone ukuthi I ngumprofeti. want to prove that I'm a bona fide prophet. Ngifuna abantu abathi siyangabaza. Say, we have. Oh, hesitating. Ngifuna ukuthi uzwe ukuthi uloyi wakhe le ngane. Where is she getting Hey! fish from? Nisewenzani la? What are you coming to do here? Yeah. Nisewenzani? What are you coming to do? Leyo mawayo. Kuthiwa betheni? Wow. Nisewenzani kuye? What are you Nisewenzani la? coming to do here? Sebefuna Nisewenzani? ubabayo. Wenzani? Ubabayo. Wenzani? Besemleya. Befuna ungibonela ngalezi zinto ngoba wahluleka ngokushaya eZulu. Mama, Ma, Yebo. lo muntu oloya lengane angithi uyayizwa ingelosi yami the angel of ibiza the ngegama. prophet. Uyamazi? mentioning the prophet. Do you know Yebo the person? ngiyamazi. Ngiyamazi. Uphi? Where is he? Usekhaya. Ungwakabani? What's her name? Wamakubani. Umazi kanti uyini nawe? What relationship? Uyini ekhaya? What relationship? Umfowabo kamkhwenyana wami. Uphiwa inkosi igama lakhe. Angithi ngikhulume naye. Hey, hey, niyasha. You're burning. Yakushisa. You're burning. Yakushisa. I'm burning you. Yakushisa. I'm burning you. Yakushisa. Burning you. Yakushisa. Burning you. Phumani la. Get out. Phumani la. Get out. Phumani. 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 Get out. Yes. Yeah. Yes.
Habani. Go. Habani. Go. Yes. Imsebenzi yabonakala. Awu imisebenzi yabonakala. Stop now. Please, awubhale igama lelengane phansi. Write the name of a child down. Mama, ubani igama lelengane? What is the name of the child, mother? Phansi, bhale phansi. Write it down. Lo mntwana mama kusamele ngimkhulekise kakhulu I yangisho. should pray too much for her. Uma ngisuka la kusamele From ngimkhulekise there, I kakhulu. should pray too much for her. Khona into engabe ngiyayikhuluma There's engeke something ngisho. I'm about to mention, but I can't Ngoba disclose it. angifuni I ukuxabanisa. don't want to cause conflicts. Hamba ulifake lapha Fake lapha ngasempengeni yami Put it le there by my basket. lena engizokwenza kuyona ama one on one. Basket, one-on-one Ma'am. consultations. Lo mntwana ngizofuna umtholele intambo I yeso. want you to get a strip for Uthole her. intambo, uthole Strip iwasho for zami her, yangisho. products of the prophet. After uma ngithatha ama one on one uzoza kimi naye. Take Ngifuna the child to the ukumsebenza kakhulu. prophet. I want to attend to her too much. God bless you. Hamba naye phansi. For Abantwana, God, Nkosi sit kubusise. my child. God bless you. Mama, Mother, ngibona umuntu ongumfana mama uhamba nobani? I see a male Mama uhamba nobani? next to you. Who are you with, Uhamba mother? nobani? Thuphela. Babeli. Mama. Mother, Khona umuntu engimbonayo I see someone, ongumfana a boy, okumele ngimkhulekise. that I should pray with Mama him. nawe stand up. Sukuma. Uyaqala ukungibona. Do you see the prophet for the first time? Nalapha ke mama ngitshele. Listen, mother, let me tell you. Ngiyaqala la. Mina Me, uma kuthiwa ngiprofete if I'm instructed to prophesy, I ngiyaprofeta just do so. and angiprofeta I manga. don't fabricate. Angibazi laba bantu. I don't know those people there. 1 2 No, Babeli. kunomuntu ongasekho There is a deceased person. othi kumele ngisize He umuntu says I should mama help someone ongumfana who's a boy. kumele ngimkhulekise. I should Nihamba pray. nobani? Who are you with? Nobani? Who are you? Bathathu khona ubhuti ufakazi. Opopoti. Where is the brother? Op. Brother, where is he? Oh, stand up. Thank Suguma. you. Suguma. Uyaqala ukungibona ngithi. It's the first time to see the prophet. Akuthi uyaqala ukungibona. First time. Kuthiwa ngikhulekise lo mfana. I'm instructed to pray for this guy. Nihamba naye. Are you together? Thank you. Ngiyabonga. Ngaprofeta. Can I prophesy? Ngaprofeta. Can I prophesy? Ngaprofeta. Can I prophesy? Ngaprofeta. Can I prophesy? Izinto zakho ayilungi. Your matters are disarrayed. Sengathi ngakubuza I wish I ngithi can ask you. ngithatha ubaba wakho ngimbekela uphi uyihlo. Where is your biological father? Khona into uyihlo There is something engabe ngimtshela yona. that I should have told him. Umgcine nini uyihlo? When was the last time you saw him? namhlanje kuseni Namhlanje wenzani ekhaya? What is he doing there? simshiye ehleli Ehleli. Uphi uma wakho? Where's the mother? nange Uphi? Mother, Uwe kanti mama futhi? are you the Come. mother? Woza. Come, woza la. Woza kumprofit. Why? Bongani. Ngiprofethe lo mfana. Bongani, I prophesied. Yingoba against him. kunomuntu wakubo Because there's walo mama someone belonging to the mother's side ongasekho emhlabeni. who's deceased.
othi kumele He ngimsize said I should help the kodwa kumele mother. ngithandazise I should umfana pray wakhe for the boy. angimazi first. angithi aqala I ungibona don't know. It's the first time you see the prophet. mama ushadile Are you married? Cha baba. there is a problem Inkinga yangempela. lo mfana mama ngeke alungelwe lutho The boy. His matters will be Usebenza? disarrayed. Where are you working? Angisebenzi. awusebenzi Unemployed. ubengeke alungelwe lutho lo mfana Nothing was going to be okay in his life. ngoba ithunywa zakhe His messengers. njoba kufika wena mama My unenhlanhla mother, you are very fortunate. ngoba ngisiza lo Because we mfana are ngoba helping the boy isithunywa The message. size kuwena came to you. lo mfana lo The boy, out of ithunywa ngaphandle, excluded, uthola isiqalekiso senu is carrying the curses of the parents. owesingaki lo mfana kuwe ma How many are they? Ukugcina baba. ogcina Bawu4. Last born. ulobolile ubaba kwakho Did he pay Yeah. dowries? kodwa ukushada kashadanga Not married. Yebo. uhlaleleni Why? Why is he procrastinating? Usuke wanenkinga nami ngashelwa izimpahla zomshado. there is a problem Khona ke. azishi ngoba zisha No, they don't bekumele get zishe banned. izinto zomshado The things are not just get banned. ayishiswa umthakathi It's not a zishiswa wish they are banned. indlela yokukhuluma kwabantu Manner, abangasekho abakhuluma ngayo kumyeni wakho that is a habinga directed to your husband. ngoba nina anirejistile Because emoyeni shicileliwe on the realm of the spirit Emadlozini. to the ancestors realm. ukuhlala kwenu kuyakhaleka There is a lesi siqalekiso sekwehlele complaining. The ey'nganeni curse is zakho descended to your ikhona ingane yakho offspring. eshadile Is there anyone Ayikho, married baba. among them? Ayikho. ngeke izibe bikho There will be no one married in that family. khona abantu lapha abahlushwa ukuthi There are bathole people suffering iziqalekiso because they're zabazali carrying the curses of the khona parents. iy'ngane ey'fundile There la are okufuze people ngabe who are educated, they're ziyasebenza supposed to be ayisebenzi employed. ngoba They are unemployed. inkinga ekhona The problem is ukuzaleka in kwaso the matter in which they were given birth. we mama uyabona iy'mpahla ngoba mina mangihamba la kufika items, umuntu ongasekho Your goods, someone Useduze came kwakho. here next to you. mina ngumuntu kamoya I'm the spiritual person. uthi angikhulekise Say that you umfana pay for a boy, umuntu owumfana a boy. sengiphakamisa wena I'm raising you up. ngoba lo muntu ufuna ukusiza lo He's trying to help this one. kusho ukuthi khona ithonga There's an ancestor. umuntu This ongasekho is person of wakini your side. kodwa manje akuyena owakubo kwababa Belong to the owasekhaya throne. komama Belong ekhaya kini to the mother's side, the ancestor, lengane le the child. ake ngikhuluma iqiniso Let me la speak the truth to you. lengane ayiwele esibongo lala ipastor lengane libiza bani Identity document. Biza Who is it called? Ubaba? Yebo. is wrong Father, akulunganga lokho. abantu bacabanga ukuthi makuthiwa People kulotsholiwe think, dowries are paid. sekuphelile It's done. we mama Mother, lo muntu ongasekho a deceased person wakini of your family akuyena owakubona does not belong to that son, that man. ngoba le ngane ayiweli kubaba Not belonging to lo the father's ohlezi naye side. wena The uyabona one lezi who ngane oyizalayo even ngeke give ilungelwe birth to yilutho her. ngoba Nothing will come right kumele together. zibize isibongo They should sakho let you ngoba utilize noma your ngalobola son, ubaba even if you can kodwa pay manje dowries, iproblem ekhona inkinga. anihlanganisiwe We are not madlozini united on the realm of the ancestors. ngakhuluma Can I speak? ngakhuluma Can I speak? lalelani la Listen, uma ngila if I'm in the presence, ngizolungisa abantu I come to read And rest ngizobusisa and abantu I come to futhi. bless people also. angitadisi futhi mangizala I improvise when I come. angisebenzi I ngencwadi don't work through theology here. ngisebenza I ngomoya work through spirit. khona inkinga There are troubles. ongeke wena ukwazi You may ukuyixazulula not kodwa udinga redress. umuntu onomoya You need a ophiwe isiphiwo spirit who's gifted sokuxazulula leyo the gift nkinga to rectify those problems. baba mama Ah,
Unabantwana abangaki? How many children? Bawu-4. Abafana? Are they males? Amantombazana amangaki? Intombazane How many iyodwa females? abafana bathathu. Baphi? Where are they? Yilo abanye basekhaya. Benzani ekhaya? What are they doing there? Bahleli. Bayasebenza? Are they working? Oyedwa otohayo nje Friday ejardini. Ithi ingoma yase Nazareth. Hymn of the Nazarite says, O baba bethu our fathers bona transgressed. abasekho. They are no more available. Thina sithwele We are held amaqala wabo. as subjects for their trespassing. Kunabantu la There are people. okufuze ngabe bakude They ngempilo. are supposed to be far away in life. Iproblem ekhona Inkinga. babanjwe They are delayed ziqalekiso by the curses namaqala and the offenses. asehlele phekwabo. They are descended upon them. Kukhona into ekufuze ngabe ngiyayibuza. There's something Uyabona I should wemama ask njoba mother. kusha impahla zomshado Your goods are burning. akuthakathiwe. No witchcraft practice. Uzohamba kubantu abanamanga Go to bakutshela the amanga, seers will tell you bakudla lies. imali. They'll take your money. Squander. Ngoba niyathanda ukuprofeta. You like to be prophesied too much. Bakuprofeta bafuna imali Prophesied they want ezingaka. this size exorbitant amount of money. Ugcine futhi And there will ungasizakala. be no assistance at the end of the day. Mina njoba ngila As I'm here, ngizohamba ngikusizile namhlanje. I'll go home. You will be delivered and assisted. Uyabona Today. mina into kumele uyazi. No, you should know now. Ngabo mina ngahlalwa isandla la ekhanda senkosi yamaNazaretha uthingo lenkosazana. Ordained by the hand of the Lord of the Nazareth. Tingo lamakhosazana. Ingakho ubona ini umNazaretha wami My lapha. garment, you can still see as a predicant. Ingoba ngiqoshwanga. Because I'm not expelled. Ithi inkosi The yamaNazaretha Lord of the Nazareth says, mina yami inkomo if my cackle, uma ngibona ukuthi zifuna if I ukuyibulala see they want to gorge it, esibayeni they're inside the crawl. ngiyaye ngiyithathe I just take it. ngiyifunele isibaya I look sayo for another crawl ngiphephisa umphefumulo to wayo. save that one's soul. Ukusiza mama. I want to Yeah. help you. Ngifuna ukusiza wena ngisize I want le to ngane help le. you Yeah. and your infant. Ngoba ngizelela inqothu ukuzosiza I came abantu. here to help people on this place. Mama, Yebo. Mother, biza uLucky kathathu. mention the guy Lucky. thrice. Lucky. Mama, Mother, ufuna ngikwenzeleni? what do you want me to do for you? Baba mina bengisacela umsebenzi. Mama. Ngifuna baba hlawula Oh, ingane. oh, Hold it now. mama. Mother, uLucky uyamthanda? do you Yeah. like that man? Kakhulu. Too Yeah. much. Uyamthanda? Do you Yeah. like Nale him? ngane uyayithanda? You like Yeah. the child also? Akayihlawulile. Yeah. No damage price is paid. Uthi why engayihlawuli? Wongani, what's the Angazi, motive baba. behind? Awazi. You Yeah. don't know. Khona into engathi ngiyayisho There's na something mama. I'll mention, mother. Kunento na mama engabe There's something, ngiyayisho mother, Yeah, that I baba. could say. eyenzeka ethokoza. It's happening. Ukuze eh, ngathokoza. Kukithi Thokoza. baba. Eh? Kula ngizalwa khona. Thank you. Ngiyabo. We mama, Mother, Yebo baba. la mina ngumprofeti osebenza obuyashisa impepho who's bent obuya against ayemsamo sometimes he- ngoba namhlanje nihlupheka kangaka nje That is how you're nathatha suffering. iy'mfundiso Because you think zabamhlophe some, you're ethnocentralized. angithi akwazi ungitshele Did ngethokoza not tell the Yeah, prophet baba. anything about Utshelwa it. yimina ngithi. He is Yeah. telling you. uzalwa waphi wena Well, Uzalwe Thokoza. thank you Ngiyabo. ngaprofeta Can I prophesy? ngaprofeta Can I prophesy? Yeah, baba. ngaprofeta Can I prophesy? Yeah, baba. ngaprofeta Can I Yeah, prophesy? baba. we mama Ma, Yebo baba. ngifuna ukukunceda I want to Yeah, help baba. you.
musukufuna umsebenzi wena look for a lengane job. oyithwele A job, kusasa okay, izoba in the isiqalekiso future, ibe nesiqalekiso sakho nalo muntu wakho Inherit the enjola curse naye that you Yebo are baba. befriending yourself with. ngoba niyajola Yebo baba. kumele You are like nidlule friends. ekujoleni You must ube pass umama a second level to wegceke become a lendoda mother, yakho to be ikushade a dignified Yeah, woman, get married. ibisikuthela ngenyongo ekhanda Customary, Yeah, you must be acknowledged. kukahle ngoba angithi manje ngifuna Very ukuprove ukuthi well. ngifuna ukuprovela ukuthi ngumprofeti Yeah, I'm a baba. bona fide prophet. uma ngikhuluma I'm ngethokoza speaking of Yeah, Togoza. ungangitshelanga Then did Yeah. not tell the prophet. kunento wena mama eyenzeke ethokoza engengitshele engekho right kodwa mina ngifuna ukukusiza ngoba njengoba Yebo baba. we mama Yebo baba. angiyena umprofeti waphesheya mina I'm Yeah, not baba. a foreign Ngabo prophet. usiswa kwaShembe I'm mina. blessed Yeah, by the baba. Lord of the Nazareth. eNazaretha. The Lord Yeah, of the baba. ngoba Nazareth. nina You nithanda abaprofeti like babezizwe foreign prophets too much. ivangeli likhipha ey'mpandeni zakho There- irabishi no, leyo no, no, no. mina That ngikhuluma is not iqiniso njalo right. la Inconvenience that. anginasikhathi sokukhuleka kwenkulunkulu ka-abrahama lami God of Abraham. It's impossible. kunestrado namama okumele ngabe ngikhuluma ngaso There's a lane. lesi Let's strado just speak engisishoyo about. kunomuntu There's olapho someone is there. istrad sakhona The street number. ngibona khumalo street Kumalo Yebo baba. Street. Kusegoli la kuhlala khona ulaka. thank you Give a round of applause to the prophet. ngaprofeta Can I prophesy? ngaprofeta Can I prophesy? prophet. Can I prophesy? Nga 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 prophet. Can I prophesy? we mama Yebo baba. uyazi ngiboniswa yini You know what Baba, revealed all baba. this to the prophet? amadlozi wakho mayigezekile If your izinto zakho ancestors are ziyogezeka clean, also your matters will be very Yebo clean. baba. mama Madam, Yebo baba. ithi ngisize emprofeti so help me, prophet. Ngisize umprofeti. khona izinto kufuze ngabe ngiyazisho There are things that I should Ngeke mention. ngizisho, I will ngoba angifuni not disclose ukuxabanisa them. I ngiso. don't want to Yebo, cause baba. conflicts. okwami ukuthi ngikusize ngicela me to umageza babona mani Powerful God. insebenzo yokumnyama esukela Evils ethokoza from Togoza. ngiyayinqamula njengamanje I put it to an end right now. nakho kuyenzeka It's happening. ubaba The walengane father of the child. memese kathathu futhi Oh, Lucky. mention it Lucky. thrice. Lucky. isho ufuna kwenzeka What is Cela ukuthi uhlawule ekhaya. okunye the other thing? Cela ukuthi la ukhona wazi ukuthi ngikhona empilweni yakho. okunye The other thing? Cela umsebenzi. The okunye other thing? Cela umshado. ngiyakunika I'm giving all these things to you. baba somandla Almighty God, uNkulunkulu wezizwe God of the nation. nasi isizwe sakho There is a nation. makuphile amakhaya Let their home be delivered. makuphile impilo zabo Let their life be delivered from whatever they are suffering. ngibulala imimoya I'm destroying all the evil spirits lapha abavela khona emakhaya wherever they emanating from homes. ngibulala imsamo All the Yo- ancestral yobumnyama. platform of darkness efakwe emakhaya that infiltrated that home. ngivula imisebenzi I'm releasing the jobs abaneyingane with children. abaneyingane engaphumeleli No breakthroughs and prosperity. maziphumelele Let them succeed. abanabantwana All the children
abasetshenzwa that are bewitched. ngibulala ubumnyama. I'm destroying darkness. 1 Good. 2 Kubi. 3 Kuthathu. 4 Kune. 5 Kuhlanu. 6 Kusithupha. makufe bonke ubumnyama Let the darkness get destroyed. empilweni zabo. Their lives. Ngivula amaphupho, Opening dreams. ngivula izithunywa zabo. Releasing their messengers. 7 Isikhombisa. 8 Isishiyagalombe. 8 Isishiyagalombe. 9 Isishiyagalolu. 9 Shagalolu. makuvuka imizi Let the ebifile, homestead be rebuilt now. makuphuma iy'poki, Let the ghosts run away. makuphuma imdliwa Let the aliens run away emathuneni, from the graveyard. makuphupha imithi Let the sorcery charms be destroyed eyafakwa, that are infiltrated. makuvuleka imali, Let the money be released. makuvuleka inhlalo, Let the fortunes come. abaney'ngane Those with children engaphumeleli that are not getting breakthroughs. masiphumelele Let them succeed. njengamanje. Right now. 9 Isishiyagalolu. 9 Shagalolu. 9 Shagalolu. ngibulala iy'nkamba, I'm destroying black pots. ngibulala amanzi I'm amnyama, destroying water of affliction. ngibulala amanzi I'm amnyama, destroying water of affliction. ngivula imisebenzi, I'm opening works. ngiphakamisa amabhizinisi, 2019, ushishino, uhwebo. ngivula iy'phiwo, Opening the gifts, I'm releasing them. ngibulala abathakathi I'm destroying wishes and sorcerers. bonke abakhona la All of them that are present. abeze kule They ndawo came to this place. maqaqeke izinto. Let their matters be released. 9 Isishiyagalolu. 9 Shagalolu. 9 Shagalolu. 10 Yeshua. Ngikisa! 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 Phakamise isandla, ngikisa! You're late. Ngibingelele enqabeni, ngibingelele ubaba umprofeti, ngibingelele nenkonzo yonke. Ngumza uveli ngisuka ngwangwadla emzimkhulu. Ngafika la kumnyama, hayi ngafika kumnyama kakhulu. Sokuyakhanya manje ngilitholile itoho baba umprofeti, ngiyabonga kakhulu baba umprofeti. Ngangena la kuthiwa ngenwa khona baba umprofeti, ngathi nasuka lana usifaka la emnyango baba umprofeti, manje yakhona kwenzeka ezinye izinto imilingo. Ngiyabonga baba umprofeti. Ngicela ke manje ngirejistwe baba umprofeti. Amen maQhawe, ngithanda ukubingelela uDJ Asiyelo phansi enquthe Mpondi osakaza eCosmo FM. Ngicela ukubonga ingelosi kaBaba uDr X noGwajagesi umavula kuvaliwe. Selokhu sahamba naye sawolwandle wafike wathi asigeze kwafike wavuleka izinto eziningi. Angiqale ngokubonga nje ukuthi baba leli yaqala elalisimise kabi mina nowakwami leli sasithenge imoto kwase kuba le Ay siyaqhubeka lapho umlaleli ngasekhaya lapha ke bakithi angazi uma kuthiwa ngiletiyeni kodwa cha akusimina nesola ingelosi kaMprofeti nginomzukulu kaMalovane ukhale sakhe umfowami Mbhense walapha ngakithi emahlungulu ulapha na ke kuKhozi FM mhlawumbe kumuzwe ke enye intatheli le esimkantshubomvu kakhulu futhi enohlonze esike yahlonishwa nje impela kaningana ngendlela asuke ebambe ngayo umsebenzi wakhe mzukulu kaMalovane angikubingelele uyaphila. Ngiyabonga pha ngibonga ukuba khona la phakathi kwaba Hey lenkonzo inkulu impela umuntu washiya phansi umsebenzi weza ngapha uphatheke kanjani ukuba la khona umprofeti uXaba ngasho nje ukuthi kungijabulisa kakhulu ukuthi ngiphumelele namhlanje njengoba wazi ukuthi umsebenzi uhlale usisa lena le kodwa namhlanje livelile ukuthi ngiphumelele ngize emva kuba ngikade
ngoba isiteshi lesi iBay TV siteshi salise sisibuka njalo kakhulukazi so ngezwe nje uba umprofeti ukuthi uzobe khona namhlanje ngenhlanhla kwaqondana ukuthi ngingasebenzi sho ngabona ukuthi ngoba useduzane vela ngivele ngize khona la ingilosi abumprofeti yavele yathi woza khona la nawe kushuthi mawumbuke ku TV kodwa wamfuna wamthola la khona yini le ekwenza ukuthi ke manje awuthi nami ngiye mhlambe njengabantu laba obabona bephila yini eyakukhuthaza ukuthi nawe sondela usukwini namhlanje ngathi nje njengoba singabantu kuyiqiniso ukuthi vele izinto uma umuntu nje kufanele uhlale uyilungisa ngoba phela khamba kube khona la ubona ukuthi kunezinto kufanele uyilungise so uyawubheka nawo abantu obona ukuthi izinto zakhe ngayilungisa ngendlela efanele hayi ukuthi umuntu ozothi uyalungisa kanti futhi uhamba ngenye indlela kumuzi uba umprofeti lama ethi umsamo wakhe usebuhleni kanti futhi akakufihle lokho ngangibuka nje ngelinye ilanga kwakhona umama lapha vana moyivela eMpumalanga enethi waphupha ethi baba uShemba keze kubuye bomprofeti ukuze amnikeze izinto zakhe lokho kukhomba khona ukuthi ngoba lokho kukhomba khona ukuthi izinto zakhe baba umprofeti ziqondile ukho la ozothi makenza khona izinto bese kwakhona izinto la ihamba ifixe khona so into nje eqondile futhi exhumanisa nomsamo wakho ngizwa kahle kakhulu ngiyakuzwa ukuthi ungwakwantu uze kumprofeti wesintu nawe nethemba ukuthi uzophuza emthonjeni okuphila mhlambe ukukhuthaza umuntu ukuthi azobona lokhu wena okubonile kwakwenza nawe wezala namhlanje ungathini ngathi nje kahle umuntu angithi phela uma umuntu emhlabeni uphila usukubona uthi uhamba apho ufike phi iziphi la izinto ezivimbeka khona ikakhulukazi ma unomndeni so ikakhulukazi izingane kufanele ubheke ukuthi izingane zakho ziphila ngendlela efanele ukupla ivimbeka khona mangukuthi izinto ayihambi kahle uyabona nje ukuthi ezingane tolo mhlawumbe izingane zithi isencane ifake ilwana kodwa abazali ngenxa ukuthi nabazali tolo mhlawumbe asize singanaka so izinto lezo kufanele uyibheke izingane zakho ukuthi zihamba ngendlela efanele nekupla ivimbeka khona iziphi futhi inyathelo kufanele ithathe so ukuze usukume kuseyeli ngoba ngiyangibona nje uthola ukuthi abanye ethi umuntu mhlawumbe umprofeti masekhipha ilwane ethi zithi lezi ilwane mina ngafika ngisemncane la uthola ukuthi umuntu ubenganakile noma mhlawumbe izingane zafakela lezi ilwane ukuze ingaphumelele empilweni isencane so kuwumsebenzi wethu njengabazali nathi nje singabantu ukuthi sisukume kusenesikhathi anohlonza kakhulu la umazwi siyabonga kakhulu bakithi ke cha ukuthi nawe ufike ube khona la uzolanda izinto zakho siyabonga